yabo guys, lento leya ukushisa nge-iPhone nalento yokushela ku-social media. Yabo nje guys, ngixabana nomjida wami kanzima kabi. Uthi ama-fake friends. Cani izi-story usithini. So guys, kunomjida wami la owashela ithekeni ku-Facebook. Ehleze sichomela ngayo. Yezwa uma sihleze sichomela ngayo. Leyathekeni leya ku-Facebook yami. Angazi noma mhlawumbe i-iPhone yamshintsha yini. Yabo uyi-yellow bone Facebook. Yabo leyo nto leyo uyi-yellow bone. So ehleze sichomela ngethekeni yakhe ethi yellow bone, uthwempu. Yabo nje yababa njalo lungapheli isuke ngakhona. So afike usuku wayirequestela ithekeni yabo. Yafika phezulu. Yafika ngenhlanhla sihleli esitobhini lokho sayixoxa. Yabo yafika irequestelele, hey umjida phezulu. Yeli ayiloni yellow bone idaki and futhi ayikho yini. So nje lento ama-iPhone guys, lento yokushela social media. So manje sixabanile nomjida wami ngenxa yokuthi sayihleka ithekeni siqeda kuyivalela yabo. Sayihleka ithekeni jidi sama-fake friend. Manje ngicokubuza-ke kunini ukuthi ubani o-wrong? Ithina olova noma ithekeni ukushisa nge-iPhone bese yayiposta noma mhlambe yena osithomela. Ngicacise ukuthi ubani aba-wrong kahle naye i-iPhone lezi lengane simshisa ngayo masiyiposta ku-Facebook noma ithina noma mhlambe kulo mjidi sasithomela. Angichaza ngicacise.